Abafundi besikhungo semfundo ephakeme yamakhono eMthatha iKing Sabata Dalindyebo TVET College babhekishe ngaphandle kwenkantolo yemantshi eMthatha lapho bekuvela khona umsolwa obhekene necala lokudlwengula umfundi wakulesikhungo oneminyaka eyi-19 obudala kwesinye sezakhiwo esizimele ezihlala abafundi. Labafundi bebethukuthele beveva bebeqashwe ngamaphoyisa njengoba bebefuna ukuzibonela ngawabo umsolwa. Okhulumela lesi sikhungo uthi lesi sigameka senzekanga emagcekeni esikhungo kodwa senzeke endaweni okuhlala kuyo abafundi kanti onogada baso bamisiwe emsebenzini wabo njengoba busaqhubeka uphenyo. The incident did not occur in one of our premises. It happened in a private accommodation called Fountain. We're also informed by the residence manager that the security guard that are linked to the case have been suspended indefinitely. As we have seen today, one of them has appeared before the magistrate. Abafundi bathi bazizwa bengaphephile kulezi indawo abahlala kuzo ezizimele njengoba lonogada usola ngokuthi bebuya cisha ama-CCTV camera. Siziva sixhalabe kakhulu into kokubana ngoku abafundi abangamantombazana babonakala bengaphephanga isikakhulu kwindawo zerezi. Kuyabonakala into kokubana lonogada ungumuntu yena obehlele iplane lento ngokwenzeka because bekukhona switch off cameras, bekukhona incident ebezenzekile pha erezi ngaphakathi. Ilungu lomndeni weSisulu lithi lo mfundi usahleli ekhaya nalapho ethola khona usizo lokwelulekwa ngokomqondo kanti basakhuthaza ukuthi afundele ekhaya ngenxa yalesi simo akabhekene naso. For now akakaya esikolweni sisamgcine ekhaya but inanti uyatreatwa ne-counselling amane ezingena apha endlini isikolo sikwazile umfumanele i-counselling. Lo msolwa usazogcinwa isitokisini kuzokuba uyavela futhi enkantolo mhla ziyisishiyagalolunye kwezokwethwasa.